Yima Abiram. Woza. Woza. Woza ngaphambili. Durga, Lakshmi, Saraswati, nginika umzuzu. Siyakwamukela gogo. Hawu gogo, sikukhumbule kakhulu yazi. Ah Nkosi yami, nami benginikhumbula kakhulu bantabami. Maduri, oza ngapha. Yamkelani uLila no-Abhiram. Durga, uzobamukela noma cha? Oh, yebo gogo. Woza, ithi ukhana kuqala ubese kunyathela ngonyawo lakho lesokudla. Kumele ngiphinde ngisho? Yebo kunjalo. Kunjalo abantu abashadile akumele ukuthi babe nesizungu emshadweni. Izimo ezinjalo ke ziyafika ke zihamba. Kunjalo Saraswati? Yebo. Cha, akunjalo gogo. Kodwa akunankinga yini uma ngiphinda ngisho lesekuqaleni futhi? Eyiphi? Usho lo kade uyisho ekuqaleni? Ulimiriko omdala nangu phakathi kwenhlwele. Ungayisho akunankinga. Indodakazi yakwaMohite isiwumakoti wakwaJahagita. Ngiyazibona izibusiso zakho futhi ngiyazijabulela. Ngizobuhlonipha lobudlelwane bethu noma ngingathiwani. Kuyoba khona usuku la u-Abirame engeke enze lutho engangicelile mina. Awu kuhle kakhulu lokho. Yebo Abiram, sekuyisikhathi sakho sokuthi usho ikhana. Awuzange uyisho phela ekuqaleni. Ma, asikho isidingo salokho. Ungakusho Futhi lokho. wonke umuntu uyalazi igama likaLila. Sekwanele. Abiram, Siyakwamukela Lila. Yazi okokuqala nje kule ndlu khona umuntu ongiphethe kahle ngaphambi kwagogo. Lokho kusho ukuthi khona abantu kulo muzi abangazwana nami siba bangani. Yeah. Oh Nkosi. Ay. Ah. Ngicela ukulala. Sawubona, sawubona. Vuka, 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 vuka. Gogo. Oh Nkosi. Gogo. Usho ukuthi bengibamba isandla sakho ubusuku bonke? Oh yebo sithando sami yebo. Hawu gogo, uyazi ngijwayele nami ukubamba isandla sikasisi wami melele. Futhi le ndawo yintsha, ingakho bengibamba isandla sakho. Kulungile. Kodwa gogo, ngingakutshela okuthile? Yazi kumnandi ukulala nawe ekamereni. Uqonda ukuthini ngempela? Ngichaza ukuthi uma ngisekhaya usisi wami bekuyena bekumnandi ukulala naye, kodwa la wena. Ngoba gogo izolo bekumnandi kabi ngilele nawe la ekamereni. Yazi okunye futhi gogo, mina ngibona kungcono ukuthi ngihlale njalo ngilale nawe la ekamereni. Hayi muntombazane, ungalala kanjani la zonke izinsuku? Ngemva komcimbi wokwamukelwa, wena uzohamba uyolala phela egunjini lakho, igumbi lakho no-Abiram. Ngilale no-AJ. Ehena. Angeke gogo ngeke. Ngiyacela bandla. URivati. Sawubona Rivati, unjani kodwa? Hello sawubona. Sisi wami unjani? Ingabe ulale kahle kodwa? Uyazi ukuthini kodwa? Mina ngikwazanga ukulala isikhathi eside. Bese ngilangazelela ukuthi ngikufonele ngoba kuningi engifuna ukukhuluma nawe. Rivati, angive ngikukhumbula ukuba uyazi. Ngikukhumbula kakhulu futhi. Angikwazanga ngisho ukulala izolo kuzokwaba sebusuku. Kodwa izolo ngilale ngibamba isandla sikagogo njengoba bengihlale ngibamba isandla sakho nje. Yilapho-ke engivele ngalala khona ngokuthula. Nkulunkulu wami, yini-ke manje futhi le? Kungani ngempela ulilela le egunjini laseRojini? Hey, ngidlulisela ifoni, ngidlulisela. Hayi, Yebo, Lila, imina engikhulumayo. Sithandwa, awungitshele, kungani ngempela ulale egumbini laseRojini? Kungani ngempela umhlupha? Cha anti, ugogo nje othe kumele ngilale ekamereni lakhe kuze kuphele lo mcimbi. Ingakho mina bengilele ekamereni lakhe. Futhi nje ngikutshela iqiniso we anti, kuwo wonke lo muzi ugogo ngimthanda kakhulu. Bese ngimangela ukuthi lephunga elimnandi kangaka liqhamuka kuphi. Waze wawuthosa kamnandi lo samolini, ubuke kumnandi. Lalela, Abiram, ngikubekelile impahla zakho ozozigqoka lapha egunjini lakho. Ugqoke zona kuphela, kulungile? Ngemva komcimbi ke uLila usezohamba egumbini lakho. Usengunkosikazi wakho manje. Ingakho ke ngithi ungamphuci ilungelo lokuthi abe unkosikazi wakho. Noma ngabe kunjani, uyomela ukuthi ahlale egumbini lakho nawe. Ngiyabuya. Ngiyazi ukuthi ugogo bethe kumele ngiluke ngokushesha, kodwa kumele ngiphuze itiye kuqala. Liphi itiye? Alikho itiye lana. Ubani-ke kumele ngimcele ukuthi azolenza? Hayi. Angeke ngikwazi mina ukuqala usuku lami ngaphandle kokuphuza itiye. Uzokwenza njani ngempela? Nalu ubisi liyabila la. Oh, nginecebo. Ngizokwenza itiye ngenzele wonke umuntu. Vele wonke umuntu ungene ey'nkingeni ey'ningi ngenxa yami. Mhlawumpe uma ngibenzela itiye kuzobenza bonke baphinde bajabule ngami. Futhi vele ngithi senginqumile ukuthi ngiwamukele lo mshado. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.